Mini yesabatha ebenhle kwabangcwele. Sizovula ngesabelelo 181 inkosi iseqhamuka. Agama Agama
Amen. Amen. Isihloko salenkonzo sithi sisizwe esebumnyameni ngomlando wethu. Sisizwe esebumnyameni ngomlando wethu. Lesi sihlabelelo singumthandazo kaShembe ebalisa ngesenzo sethu sokuhlubuka uJehova. Ngalesi senzo uJehova wasehlisela iziqalekiso njengoba zibhaliwe kuDuteronomy 28 nezadala ukuthi uJehova asidele sase siba zigqila zezinye izizwe. Ngalomthandazo ubaba mkhulu uyanxusa kuJehova ukuba asithethelele lezo zono zethu nezokhokho bethu abazenza kusukela sisekwa Israyeli. Ngaphambili ngangakaze ngisihluphe ngokucwaninga ngomlando wethu njengesizwe simnyama. Kodwa kwathi mhla ingilosi ingitshela ukuthi ithina amaJuda, lokhu kwangihlupha kakhulu. Ngagcina sengithathe isinqumo sokuthi lo mlando angisifunele ngokwami. Engikutholile ukuthi kungakhathaleki ukuthi abantu abamnyama bafunde kangakanani, kodwa ngaphandle kolwazi abaluthole kuyizitha zabo abanalwazi ngemvelaphi yabo. Kule ntshumayelo ngizogxila kumlando wethu ngokobuzwe nangokwenkolo, ikakhulukazi lapha eMzantsi Afrika. Umlando ke into ehlale inokuphikisana. Nalapha ke ngicela labo abawuphikisayo lo mlando bachaze kabanzi ukuthi siphikisana kuphi. Njengoba ngihlale ngichaza, lolu lwazi ngiluthathele emibhalweni eminingi yoprofessor nodokotela bezomlando nabazenkolo. Ngakho-ke kubalulekile ukuthi nawe uma uphika ukwenze lokho ngokolwazi olwakheke ocwaningweni, ungalandeli imizwa ngokwezinhloso zakho. Thina sizwe simnyama esemzansi neAfrika, abezizwe abasibiza ngokuthi singamabantu, siyinzalo kaJakobe obizwa ngokuthi nguIsrael. Ngakho-ke ithina isizwe sikaJehova. Ukuhlakazeka kombuso wakwa-Israyeli kwenzeka emva kokubusa kwenkosi uSolomon cishe eminyakeni yo-1450 BC. Lo mbuso wehlukana kabili, kwaba ngumbuso wakwa-Israyeli onezizwe ezili-10 bese kuba ngumbuso wakwaJuda onezizwe ezimbili. Lokho ngifuna ukuthi kuhlale engqondweni zenu. Umbuso wakwa-Israyeli iwona owaqala ukuhlubuka uJehova ngezindlela eziningi. uNkulunkulu kuDuteronomy 28 wayeshilo ngaphambili ukuthi uma isizwe sakwa-Israyeli simhlubuka uyosuka kuso, bese sinqotshwa yizo zonke izizwe zigcine ngokubathumba zibasuse ezweni labo. Nempela ubukhosi bakwa-Israyeli bamhlubuka uJehova, kwagcina ngokunqotshwa ngabezizwe zase zibathumba ezweni labo, zibaswa emazweni abo noma emazweni azo. Emva kwalokho ama-Israyeli ahlakazeka, baphela ubukhosi nenkolo kaJehova eyayibizwa ngokuthi iMosaic faith, okuyinkolo kaMose.
ubukhosi bakwaJuda yibo bodwa abasimama iminyaka engu-150 ubukhosi bakwa-Israyeli sebaphela. Yikho-ke ekugcineni sisithola sesikhuluma ngamaJuda ngoba lo kwakungumbuso wakwaJuda okuyiwo owasala usuphelile umbuso wakwa-Israyeli. Lokho kubalekile ukuthi nazi ukuthi leli gama lokuthi amaJuda lisukaphi, ukuthi kwakuwumbuso wodwa ama-Israyeli wawusuhlukana kabili, kodwa lo owayebizwa ukuthi ngama-Israyeli waphela, kwase kusala lo umbuso wakwaJuda. Ekugcineni amaHebheru noma abantwana bakwa-Israyeli baziwa ukuthi amaJuda. Kufanele lokho nikwazi. uYeshua wazalelwa embusweni wamaJuda, kodwa nawo wabe usuyikholoni yamaRoma, njengoba nathi lapha kwaZulu sibe yikholoni yamaNgisi eminyaka eminingi. Bekuthi silapha eNatali kodwa sibe siphethwe eEngland. Kodwa ngo-70 AD kwaba nempi phakathi kwamaRoma namaJuda, njengoba nathi saba nempi namaNgisi empini yaseSandton, saba nempi namaBhunu empini yaseNcwaba. AmaJuda agcina ngokunqotshwa. Emva kwalokho-ke amaRoma aseyichitha okokugcina inkolo yamaHebheru, i-Mosaic faith, okwakuyinkolo kaMose ekhonza uJehova. Lezi zinto zibalekile ngoba abantu abamnyama mawuthi bekhuluma ngenkolo beza bebheda ngoba abawazi umlando ukuthi uhamba kanjani. Enqotshweni ngamaRoma, amaJuda abalekela kwi-Southern Africa noma kwi-Northern Africa, ngoba ngokwamaJuda kwakuyi-Southern Africa, kodwa ngokwe-Afrika manje kuyi-Northern Africa. Ngoba ngaleso sikhathi i-Middle East esibizwa ngePalestine kwakuseyilizwe elilodwa ne-Afrika, ibizwa ngokuthi i-Northeast Africa. Mangaphosisi abakwa-Israyeli ababethunjwe ngaphambili, abanye babe sebezinze kwamanye amazwe ase-Afrika njengaseTopiya. Lokho kufanele ngikuchaze ukuthi ngaphambili ama-Israyeli aqedwa njengoba kuyekhulunywa nge-lost tribe of Israel, aqedwa. Kodwa ngenkathi ama-Israyeli ayesebizwa kuthiwa amaJuda esenqotshwe ngamaRoma ngolokhuzwa ngo-7 AD, abalekela kwi-Northern Africa, e-West Africa, bafica sekuthi sekukhona nama-Israyeli ayebaleke ngaphambili esekwamanye amazwe ase-Afrika njengakoTopiya. Abantwana bakwa-Israyeli ababethunjwe eminyakeni yo-150 edlule babengazi lutho ngoYeshua, ngoba uYeshua wazalwa embusweni wamaJuda, kodwa bonke babemunye ngobuzwe nangenkolo kaMose, okuyi-Mosaic faith. Nizwe kahle le. Ngiyangizidingisile. Ngithena ekuqaleni kwanqotshwa umbuso wama-Israyeli wahlakazeka, kodwa lo okaJuda waqhubeka wathatha 150 years ukhona. Kodwa ngenkathi kuzalwa uYeshua, lo amaKristu ambiza kuthiwa uJesu, nombuso wamaJuda wawusuyikholoni yamaRoma, bengasayiphethe. Kodwa kuthe uma benqotshwa bebalekele e-Afrika, bafica amanye ama-Israyeli ayebaleke kudala esekhona e-Afrika, amanye eseseTopiya.
basebehlangana ke lapho. Matthew 10 verse 5 to 6 mhla uYeshua ethuma abafundi bakhe simuzwa ethi ningayi kwabezizwe ningayi nasemzini yamaSamariya kodwa yanini ezimvini ezilahlekile zendlu kaIsrayeli. Kuchaza ukuthini lokho? Kuchaza ukuthi noma uYeshua wazalwa ngesikhathi sakwaJuda kodwa esaba recognize laba balahleka kudala bakwaIsrael ukuthi yena uthunyelwe endlini kaJuda nendlu kaIsrael okwakuyindlu kaIsrael wonke kulamadodana awu-12 ukuthi njengoba ngilapha ngithunyelwe endlini ezimvini ezilahlekile zendlu kaIsrael ngoba izimvu ezilahlekile zendlu kaIsrael kwakuyila ama-Israel anqotshwa ayesethunjwa. So uthi ke uYeshua njengoba ngilapha ngithunyelwe kulaba baIsrael nakulawa na alahleka. Kanjalo na kuMatthew 15 verse 24 kuthi kepha uJesu waphendula wathi angithunyelwanga kwabanye kodwa kuphela ezimvini ezilahlekile zendlu yakwaIsrael. So in two lokhuza parts lapha uYeshua echaza khona ukuthi yena njengoba elapha emhlabeni uthunyiwe endlini kaIsrael. Sekaningi sichaza ukuthi uyaye uthi ulandela inkolo yoKristu uthole ukuthi ifundisa okuphambene nokwakufundiswa kuYeshua. AmaKristu ayaye afundisa ukuthi uYeshua wathunyelwa nguNkulunkulu ukuba abe ngumhlatshela wokuhlanza izono zabantu bonke ongasahambisani namazwi kaYeshua akulezi zincwadi esizicaphunile. uYeshua uthi uJehova wamthuma ukuzoqoqa abantwana bakwaIsrael kuphela. Kodwa amaKristu wona athi hayi uJesu wathunyelwa ukuthi ezofela izono zizwe zonke. And akukho lapho uJesu osho khona lokho. Ngakho ke kuyacaca ukuthi imfundiso kaYeshua iyaphikisana nezimfundiso zobuKristu ngokuza kaYeshua emhlabeni. Hey, lento uma ungakuyilalela amaKristu eyihlavela uzofe kuhlela. Mase bethi uNkulunkulu wathuma indodana yakhe emhlabeni kube izoba umhlatshelo. Uzifela izono zonke. Kodwa mawuthi uyafunda kuma lokhuza lama version awu4 kaYeshua ngeke uzuyithole lo. Lapha uYeshua uthi yena weza emhlabeni ezele izimvu ezilahlekile kuzoyiqoqa. Ngesho amaKristu esizwe simnyama akaboni ukuthi kungani abezizwe befundise ngezinto eziningi ezisusa amakholwa ezimfundisweni zikaYeshua nezabafundi bakhe. Abakuboni lokho amaKristu. AmaKristu afike efunda iBhayibheli eyiyeke into abayifunde eBhayibhelini bese bothatha lena abayitshelwe abafundisi abayitshelwe amaRoma. Kodwa uma bekhuluma bathi incwadi engcwele beze besine ngayo kodwa icontent yayo they are empty. They don't read the Bible. Wathi ke omunye uMsulumane, the problem with many Christians is that they are trained to read the opposite or to know the opposite of what they read in their own book. They are trained to understand the opposite of what they read in their own book. Encwadini yabo bafunde enye into, i-training yabo ibe isho enye into.
uYeshua wabe engaphansi kwe-Mosaic faith kanjalo nabafundi bakhe. Ngakho-ke kwakubalekile ukuthi zishawe indiva zonke izimfundiso zikaYeshua nezabafundi bakhe, bese kulandelwa izimfundiso zikaPawulu owabe akhiwe yibo, ngoba uPawulu wakhiwa akakaze existe uPawulu okhulunywa, just like uJesu. Ngoba vele ubuKristu base buyichithile iMosaic faith ngamaCreeds. So kwase kufanele-ke manje-ke bethatha abantu be-Mosaic faith bebenze bekholwe yilento yabo yokuchitha inkolo kaMose. Isizwe simnyama-ke naso siyaye sithi sikholwa kuJesu noma kuYeshua, kodwa uma abezizwe bezichitha izimfundiso zikaYeshua bezakhela eyabo inkolo, nathi-ke siyaye sizichithe izimfundiso zikaYeshua bese silandela izimfundiso zabezizwe, kungakhathaleki ukuthi ziphambene kangakanani nomthetho kaJehova osebhayibhelini. Akukhathalekile ukuthi umuntu ongumKristu uthi iBhayibheli lithini ngeSabatha, as long as amaRoma alichitha iSabatha nabo balichitha. Akukhathalekile ukuthi uNkulunkulu uthena ukhulume kanjani ngokungayidli ingulube nezinto ezinjalo, kodwa uma ngabe amaRoma ethi idle ingulube nawo bayayidla. Akukhathalekile ukuthi uNkulunkulu ukhulume kangakanani nokuthi singaligondi ikhanda lethu, kodwa as long as amaRoma ethi akubhunde bawuyeka usuke ezulu eBhayibhelini bethathe lokhu okushiwo amaRoma. Ngaphambili sakuveza ukuthi kulempi ka-70 AD amaRoma abulala amaJuda acishe abe yisigidi, and lawo maJuda kwakuyithi amanye abaleka abheka e-Afrika aze ayonziza eWest Africa. Ngake ngachaza ukuthi ngathola imap yase-West Africa enziwe eminyakeni yo-700 AD. Kule map kunendawo enkulu ebizwa ngokuthi iNegroland. Lapha eNegroland kunezindawo okuthiwa iKingdom of Judah nezinye zoNaftali kanye nenye inzalo kaIsrael. You know why I say ukuthi ngenkathi amaJuda ebalekela eWest Africa akafika angahlala wodwa, afika sekunamanye ama-Israel akhona bahlala ndawonye, ngoba ngicabanga ukuthi inzalo kaNaftali nabanye ababalwe lapha eNegroland kwangayiba abantu abababe ngaphansi kwaJuda, umbuso wamaJuda, kwangabantu abalahleka kudala, kodwa ngenkathi sebese-West Africa bonke amaJuda wonke ama-Israelites ayeselapha. Zimbili izinto esasiqaphelisisa kule map. Okokuqala ukuthi njengoba inzalo kaJakoba yabe ise-Palestine, manje isiqhamukaphi eWest Africa, ikakhulukazi iKingdom of Judah ivelaphi eWest Africa. Okwesibili, njengoba kuyacaca ukuthi laba kwakuyinzalo kaJakobe esifundiswe ukuthi isizwe simhlophe, pho baba ngamaNegro kanjani? Ngoba igama lithi ngamaNegro lisho abantu abamnyama. Ukuthi inzalo kaNaftali manje mayisise-West Africa isiba amaNegro kanjani? Ngoba phela sitshela ukuthi ama-Israelites abelungu. Kodwa kwathi uma ngiqhubeka necwaningo ngathola ukuthi lala ngamaNegro abalekela ePalestine ngesikhathi benqotshwa ngamaRoma ngo-70 AD. Ngathi mase ngenza ucwaningo ngakuthola ukuthi no, labantu okuthiwa amaNegro babaleka besuka ePalestine. So abantu abamnyama bakaze bebe abelungu. I mean abantu bakwa-Israel abakaze bebe abelungu.
Okunye kwacaca ukuthi lapha eWest Africa kwase kukhona nama-Israel ayedlule kudala ngoba kwakukhona nezindawo zenzalo kaNaftali. Zonke lezi zizwe zakwa-Israel zasebizwa ngamaNegro. Ngifuna ukuthi lo mlando niwazi kahle, ngoba uma ungawazi lo mlando yolokhu ubheda nokukholwa ngeke kuqonde, ngoba ukuze ukukholwa kwakhe kuqonde kufanele uwazi lo mlando ukuthi uhamba kanjani. Ungacabanga ukuthi masithi ama-Israel kwangabantu abamnyama usucabanga ukuthi sikhuluma ipolitiki. Cha, sikhuluma ipolitiki, sikhuluma history, historical fact. Sabuye sathola ukuthi akucinanga lapho, kodwa amanye amaJuda awela ugwadula aze azofika eSouth Africa. Laba abezizwe bawabiza ngokuthi ngamaBantu. Ocwaningweni lwethu sathola ukuthi amaNegro namaBantu isizwe sodwa esivela kwa-Israel, kodwa ngoba basebezigqila abezizwe basebebabiza ngamagama aqanjwa yibo. Ngamazi ukuthi singamaBantu saqanjwa ngabelungu, nokuthi singamaNegro saqanjwa abelungu. Mina ngivele lapha ngisho kumapasi ethu kubhala ukuthi Bantu. Obani abakababona lawo malokho. Yeah. Kwakubhala ukuthi Bantu. Abantu kwakubhala ukuthi ama-Africans, amabhunu. Lokho ukuthi Afrikaner kusho ukuthi Africans. So amabhunu aba ama-Africans. Kwase ukuthi thina singama-Africans kodwa singamaBantu. Angikhulumi ngoni politics, ngikhuluma historical fact. Umprofeti-ke kumaHubo 83 verse 3-4 uthi, ngobuqili benza uzungu ngabantu bakho, baceba ukulwa nabafihliweyo bakho, bathi wozani sibaqothule, bengabe besaba isizwe, negama lika-Israyeli lingabe lisakhunjulwa. Nempela-ke kusukela sehlulwa ngo-70 AD, abezizwe bahlakaza, asabe sisaba isizwe esisodwa sakwa-Israyeli. Sonke asabe sisakwazi ukuthi siyinzalo ka-Israyeli, njengoba namanje abanye abantu abamnyama bekuphika lokho. Abantu abaningi abamnyama baphika ngisho sekunobufakazi be-DNA ukuthi amaNegro namaBantu inzalo ka-Israyeli. Kwaba nabamhlophe ababephika ukuthi siyinzalo ka-Israyeli, kodwa i-DNA enziwa yibo kumaLemba, ngoba bengakholwa ukuthi amaLemba ngama-Israyeli, bachithwa yiyo i-DNA. Abantu abakwazi lokho ukuthi kwaba nefundiswa zabelungu ezazi kuphika ukuthi amaLemba ayinzalo ka-Israyeli. Kodwa niyakhuluma nje ninafeka. Bathi-ke abelungu ukuze siyiqede izinto, let us go for DNA. Yenziwa yibona. Bathe mase beyiqede benzile le DNA bayiqeda, i-DNA yaphuma ukuthi ngempela amaLemba ayinzalo kaJacob. Badlula lapha bathatha i-DNA yamaBantu namaNegro, ne-DNA yabaBantu namaNegro yathi bayinzalo kaJacob. Ngoba i-DNA ayilenzi iphutha. Kodwa kubantu abamnyama bakuphika lokho, yize sekuqhamuke ngisho i-DNA. Emva kwalokho basebenza i-DNA yamaNegro namaBantu, nalawo ma-DNA afika avuna thina. Konomunye umlungu umbhalo ukubhalile ukuthi benza lento ngoba bengayikholwa indaba ukuthi amaLemba ayinzalo ka-Israyeli. Esinye isizwe esikwazi ukulandela umlando waso kuze kufike kwa-Israyeli ngamaBeta Israyeli aseTopiya. Umlando waseTopiya nakwa-Israyeli uqondile ngoba indlovukazi yaseTopiya
yathandana nenkosi uSolomon baze bathola umfana oyedwa naye owaba inkosi eTopiya. Lobo bufakazi obuqanda ikhanda ukuthi ama-Israyeli ufazi obuqanda ikhanda ukuthi ama-Israyeli kwangabantu abamnyama ngoba inkosi uHaile Selassie uyisizukulwane senkosi uSolomon. Can you imagine that? Abantu abamnyama babona ukuthi ilokhuza ama-Israyeli akaze abelungu. Kodwa inkosi uHaile Selassie uyisizukulwana sendodana kaSolomon owayezala nendlovukazi yaseTopiya. Kodwa namanje abantu abamnyama bayibona leyo nto. Namanje amabhetha Israyeli asebenzisa iTorah njengencwadi yabo yokukholwa. Bangaphansi kweMosaic faith ngokuphelele. Ama-Israyeli kuphela asebenzisa iTorah. Ngisho amaJuda lana okuthiwa amaJuda amhlophe akayisebenzisa iTorah. Ngizofika kulokho kukhulu. Nalapha eSouth Africa kunobufakazi obucacile ukuthi thina sisizukulwane sakwa-Israyeli nokuthi iziqalekiso ezikuDuteronomy 28 uJehova wabe ezibhekise kithi. Kungani kubalekile ukuthi bonke abantu abamnyama bewazi lo mlando? Uma ungayazi imvelo yakho ayikho into yakho ekhambela kahle. Sinofakazi balokho ukuthi nje uma nje wena uthi ungwakwaMpanza kanti awusiyena okwaMpanza yonke into yakho izobheda. Akakho umuntu omnyama ongayazi leyo. Ukuthi uma ngike ngathi ngwakwaMpanza kanti angisiyena okwaMpanza yonke into eqondene nami izobheda. Ngoba nginamathele edlozini elirongi. Kunezinto zakwaMpanza mhlawumbe zalapha engizala khona okufanele ngabe ngizilungisile engakwazi ukuzilungisa ngoba angazi ukuthi ngwakhona. Njengoba nathi nje uNkulunkulu wasiqalekisa kuDuteronomy 28. Kodwa abantu abamnyama akubahluphi lokho ngoba abakwazi lokho. Ungabona zonke izinto zakho zingaqondi kanti uthwele isiqalekiso sabazali bakho ongasazi. Ungazi ukuthi isiqalekiso sabazali bakho sehlele kuwe. Into yokuqala ukuba uqonde ngabazali bakho. Uma usubatholile bese ubheka noma banesibusiso noma banesiqalekiso. Uma benesiqalekiso ufune ukuthi ungasusa kanjani. Thina njalo kwaIsrayeli sinesiqalekiso. Futhi lesi siqalekiso sasithola uNkulunkulu. Uma lesi siqalekiso singasuki kithi akukho okuzosilungela. Sizolokhu sizigcila sezizizwe. And awuzokushintsha uNkulunkulu ngeke ekhulume into ebisishintsha. Uma ethena uNkulunkulu manje ningihlubuka ninikeza lesi siqalekiso. Angeke uNkulunkulu lesi siqalekiso sibe siqedwe ngamandla ethu. Soqedwa ngumthandazo, soqedwa ukucela, ukuphendula. That's all. Ngaphandle kokuphenduka asikungeke lesi siqalekiso sisuke kithi. Kodwa namhlanje ngifisa ukucacisa ngomlando wamaJuda amhlophe osukuyiwo aseJerusalem kwaIsrael. Ngiyafisa ukuthi namhlanje ngoba aze ngikhulume kabanzi ngalokho ukuthi ngicacise ngalamaJuda amhlophe okuthiwa amaJuda ayiwona ahlala kwaIsrael lana abulala amaPalestine. Oqala ngisho ukuthi ayikho into engamaJuda amhlophe namaJuda amnyama. Ngoba amaJuda kwakuyinzalo yamadodana ali-12 kaIsrael. Beyisizwe sodwa. BengamaHebheru. Ngakho-ke ayikho into engamaJuda amhlophe namaJuda amnyama.
ngoba sikwazi ukuthi isizwe sisodwa sibe nezizwe ezimbili. Eminyakeni yo-7th century ezweni elalibizwa ngokuthi iKhazaria eliphakathi kweBlack Sea neCaspian Sea ku-Eastern Europe kwakunesizwe esibizwa ngokuthi amaKhazars. Inkosi yabo kunguBulani noma uBulani kuyiBulani Empire. Leli lizwe alisekho kunepha njengoba izindawo eziningi zahamba ngabe sezithola amagama ama. Niyakwazi lokho. Lesi sizwe singabahedeni. Kodwa inkosi uBulani wabe sefuna ukuba isizwe sakhe sikholwe. Kodwa kwatholakala ukuthi izinkolo ezimbili okungamaKristu namaMuslim ziyalwa. uBulani wabe esebona ukuthi uma ethatha ubuKristu uzohlaselwa ngamaMuslims. Kanjalo uma ethatha ubuIslam uzohlaselwa amaKristu. Wabe sefuna inkolo engazukumfaka ezinkingeni. uBulani wamema amaJuda aseBhabhiloni ukuba azomchazela ngenkolo yabo ebizwa ngokuthi iTalmudism, esondelene nenkolo kaMose, kodwa eyagcina isibizwa neJudaism. Anganoma niyabuzwa. Le nkolo yabantu baseBhabhiloni yayibizwa kuqaleni ngokuthi ilokhuza iTalmudism. Ike nizwe incwadi ebizwa kuthiwa iTalmud. KwakuyiTalmudism. Kodwa eyahamba yagcina isibizwa ngokuthiwa iJudaism. So okusho ukuthi iJudaism much as ifana nelokhuza neMosaic faith, kodwa akusiyona iMosaic faith ngoba base bephumile ekwezinye izinto zikaMose. Okubalekile ukuthi namanje amaJuda amhlophe incwadi yabo engcwele iTalmud, hayi iTorah eyayisetshenziswa abantwana bakwa-Israyeli. AmaJuda amhlophe akayisebenzisi iTorah, asebenzisa iTalmud. Orabbi baseBhabhiloni bayifundisa iTalmudism amaKhazars okwagcina le kuyinkolo yabo. Noma ngenqubo iTalmud ingabukeka ifana neTorah, kodwa akusiyo iTorah okuyincwadi kaMose. iTalmud akusiyo iTorah, kodwa iyafana neTorah nezinto eziningi. Ngalokho engicacisela laba okuyaye ukuthi uma kukhulunywa ngamaJuda akwa-Israyeli bese becabanga ukuthi ilamaJuda ngobuzwe ayisizukulwane sikaJakobe. Yes, amaKristu amaningi ungawezwa defend amaJuda akwa-Israyeli ngoba engqondweni zabo bacabanga ukuthi lamaJuda akwa-Israyeli ilama-Israyeli asuke eGibhithe, which is wrong, and is unfortunate ukuthi abantu abamnyama bayazi yona. Ngokwenkolo kungashiwo ukuthi lamaJuda angaphansi kweMosaic faith, kodwa ngokobuzwe abasiwo ama-Israyeli. Ama-Israyeli kwakuyisizwe esimnyama. Sengibuyela-ke endabeni yokuhlala kwamaKhazars ePalestine. Ngaphambili izwe lasePalestine uNkulunkulu walethembisa u-Abraham. Ngaleso sikhathi lalibizwa ngokuthi kuseKhenani. Ngenkathi abantwana bakwa-Israyeli belandwa uNkulunkulu eGibhithe, ehamba nabo iminyaka engamashumi 40, wayebayisa kuleli lizwe, wayebayisa eKhenani. Namanje iJerusalem lafike lakhiwa eKhenani, kodwa manje sekubizwa kuthiwa kusePalestine, kodwa ngokweBhayibheli kuseKhenani. That must enter your head. Njengoba sesichazile enqotshweni kwamaJuda ngo-70 AD bayishiya iPalestine babalekela eAfrika. Ngibuza ngoba abantu abaningi baye ukuthi ukhuluma bese beqala bebuza imibuzo esobala.
lenkathi ama-Israyeli esethunjwa izizwe eziningi zase-Europe babe bathumba sebese-West Africa. Abantu abamnyama baqala banqotshwa amaRoma babalekele West Africa. Bathe mase bewele eWest Africa sebebizwa ama-Negro, kwaseke izizwe eziningi zibathumbele emazweni abo. iPalestine yaqala yadliwa yiRoman Empire, kodwa ekuweni kweRoman Empire leli zwe laphathwa izizwe eziningi ngesikhathi ezahlukene. Ekugcineni leli lizwe laphathwa isizwe sama-Arab, nawo agcina ngokuhlaselwa anqotshwa ngamaNgisi. Leli lizwe lase liphathwa i-England. Ekupheleni kwe-Holocaust, okwakuyimpi eyabulala kakhulu amaJuda ngokwenkolo, abezizwe bavumelana ne-England ukuthi leli zwe lidluliselwe kulamaJuda. I-UN eyanquma ukuthi leli zwe alibuyiselwe kumaJuda, ngoba amaJuda kungabantu abamhlophe abafana nabo. Ukufika kwamakhaza asePalestine kuyafana nokufika kwamaBhunu eSouth Africa. Afika amabhunu okwakungama-Dutch abe esebizwa ngokuthi ngama-Africans noma ama-Afrikaners. Baba nolimi okuthiwa i-Afrikaans. Laba yi-official language okumele ifundwe yibo bonke abantu. Abantu abaningi abazi ukuthi amabhunu ama-Dutch afika lapha ngama-Dutch, kodwa kuthe mase befike lapha basebakha isizwe sebethi bangama-Afrikaners. Bethatha lona leli zwe lethu bathi bangama-Afrikaners. Thina basebesikhipha ukuthi sithiwa ama-Africans kodwa singamaBantu. We don't know that. Kwathi thina singama-Africans ngempela kwathiwa singama-natives, kwagcina kuthiwa singamaBantu. Ukuthi singama-Africans ulimi okuqala esesikhululekile. Manje ukuthi uma ukhuluma ngama-200 akazi ukuthi amabhunu asuka kanjani. Kanjalo-ke nama-Palestine kwathi uma lesi sizwe esimhlophe sinikwa ngezinye izizwe ezimhlophe lelizwe, basebethi yibo amaJuda ayinzalo ka-Israyeli asuka eGibhithe behamba noJehova. Basephuca nje mini. Can you imagine? Basephuca mini basebethi yibona lamaJuda ayesuka eGibhithe. Bathi yibona. Njengokujwayelekile basephuca umlando wethu. Namhla akuseyithi esihamba noJehova. Akuseyithi esasihamba noJehova sisuka eGibhithe. Lokhu babekwenzela ukuba kuthathwe ngokuthi leli yizwe labo, kodwa okuseqinisweni babeqhaga izwe lethu esalinikwa nguJehova ngesihle. It's unfortunate ukuthi abantu abamnyama ikakhulukazi nabazifundisa bayazi lokho. Bathatha izwe lethu bathi nelabelungu. Kusho bona abantu abamnyama. uBulani wayecelela amaJuda aseBhabhiloni ukuba afundise ama-Khazarians isiHebheru. Okwathi emva kwesikhathi uma sebefika ePalestine, isiHebheru bahlanganisa nolimi lwabo okuyisiYiddish, sebethi ulimi lwabo isiHebheru. Abagcinanga ngokuthatha izwe, kodwa bathatha ngisho ulimi lwamaHebheru bathi lolu limi ngolwethu ngoba yithina amaHebheru. Kafuphi le ndlela-ke ama-Ashkenaz Jews aqhaqha ngayo izwe, inkolo kanye nokuzibutha. Nalama-Arab akusilo izwe lawo leli, kodwa lokho sokuchaza ngokuzayo. Ngoba nama-Arab akamsulwa. Ama-Arab iwona aqala ukusenza igqila. Namanje sekhona igqila zabantu abamnyama
ePalestine yikho sokhuluma kodwa lokhu ngolimi lakhe kwisambulo 3 verse 9 uYeshua wayeshilo ukuthi kuyoba khona isizwe esiyozenza amaJuda singasinda nanka amazwi kaYeshua lalela ke ngiyabakhipha esinagogeni likaSathane labo abazishaya amaJuda bengesibo kodwa beqamba amanga ngiyabenza ukuba bakhuleke phambi kwezinyawo zakho bazi ukuthi ukuthambile. It's unfortunate ukuthi lento ibhaliwe kwisambulo kodwa abantu abamnyama abangamaKristu they ignore it. Kodwa uYeshua ubeke kahle ukuthi kuyovela abantu abayothi bangamaJuda bengesiwo. Okubuhlungu ukuthi sekunamakristu amnyama asemukela lesi sizwe esaphikwa nguJesu ukuthi singamaJuda. Ilishwa lethu ke yilelo ukuthi samukela njengeqiniso noma yini esifunzwa ngabamhlophe ngaphandle kokuthi esikutshelwa sibe nesiqiniseko sakho. Kunobufakazi obanele kumlando obhalwe yiwo amaJuda ukuthi bona abasiyo inzalo kaIsrael. Ubhale wona amaJuda ukuthi bona abasiyo inzalo kaIsrael. Encwadini ebhalwe ngo-Arthur Koestler oliJuda ehloko sithi the 13th tribe, lo mbhali uyachaza ukuthi ama-Ashkenaz Jews akasiyo inzalo kaIsrael osebhayibhelini kodwa azalwa ngama-Khazars okungumbuso owawuphakathi kwe-Black Sea ne-Caspian Sea e-Eastern Europe. Encwadini kaProfessor Shlomo Sand ethi the invention of the Jewish people, isihloko nje sencwadi sithi the invention of the Jewish people. Uma usazi isingisi uyeza ukuthi uthini the invention of the Jewish people. Le ncwadi ithi ichaza ukuthi amaJuda akhiwa kanjani. Kubhale elinye iJuda naye oliJuda uthi leli lumbo lamaJuda amhlophe alisuselwa eBhayibhelini kodwa lisuselwa eminyakeni yo-19th century. Ngakho ke ayikho into ehlanganisa lamaJuda namaJuda aseBhayibhelini kuba ungabantu abamnyama okuyikho ukuthi bona bamukela inkolo yamaJuda kuphela. AmaJuda amhlophe ayemukela inkolo yamaJuda kodwa hayi ukuthi ayisizwe samaJuda la aphuma eGibhithe. Asikho isizwe simhlophe esake sathunjwa esinye isizwe simhlophe. Uthi uProfessor Sand wasayena njengoba ebizwa ngeJuda nje wazalelwa eLinz eAustria ezalwa ngabazali ababesinde kwi-Holocaust abadabuka ePoland khona eEurope. Kusho lo mbhali uthi cha mina noma kuthiwa ngiJuda kodwa ngisilona iJuda mina ngazalwa eAustria. Abazali bami babalekela eAustria kodwa bebaleka bangama-Polands. Kuningi kokusho ulokhozi uShlomo Sand. Lo mJuda ukubeka ngokusobala ukuthi nesiHebheru akusilona ulimi lwase-Europe kodwa basifundiswa nje ngoba sebekwa Israel. Kusho yena ukuthi hayi lolu limi mina ngilifuni ngoba akulona ulimi lami. Liyadabukisa-ke ukuthi ngokungazi iningi labantu bakithi ngoba ngokungazi bavele bavune laba ababulali abaseJerusalema ngoba becabanga ukuthi bahlangene nabantwana bakwa-Israyeli. Angazi thina sizwe simnyama sohlakanipha uma kwenze njalo ngoba kuba nezifundiswa zakithi esidukisa isizwe. Ngike ngezwa uRev Mushwe we-ACDP evuna ama-Israyeli ukuhlasela ebulale ama-Palestinians ngoba ethatha ngokuthi lamaJuda yiwo la aseBhayibhelini.
Very funny. Umshayeli lona uyilokhuza uyilida SADP. Umfundisi uthi uvunela amaJuda ase-Israyeli ukuthi ebulala amaPalestine ngoba ngokwakhe lamaJuda akwa-Israyeli uwavuna ngoba kungabantwana bakwa-Israyeli abaseBhayibhelini. Kodwa akunjalo, akakwazi lokho. Akakwazi. So immediately umuntu ofana nomshwe ntobani Mesho. Umuntu ofana noMesho uma ekhuluma lento bonke abantu abamnyama bazoyikholwa ukuthi iyiqiniso. Kodwa akazi. Ngake ngezwa no Justice Mukhwe ngikhuluma leyo nto kodwa kudala ngathi noma sawufunda ukubona into ilokhuza i-ANC yayilwana lamaJuda ahlasela amaPalestine. Mukhwe wasiwavuna lamaJuda ngoba azi ukuthi abantwana bakaNkulunkulu, kodwa akunjalo. Umuntu ongisopolitiki kodwa akazi ukuthi amaJuda bangabantu abamnyama. Very unfortunate ukuthi umuntu oyipolitician omnyama akazi ukuthi amaJuda kwangabantu abamnyama, and yet kune-history eclear. Even i-culture yakwa-Israyeli kuseyile culture esiphila kuyo. Kodwa kuba amaKristu ayanaka ngaba ayazi ukuthi amaJuda akwa-Israyeli akahlanganiseli lutho nenkolo yobuKristu. Oseqinisweni ubuKristu bayichitha inkolo kaJehova. LamaKristu angaphansi kwayo ngomlomo. Bese abantu abamnyama ngazi noma bayazi noma bazi ukuthi kunama-creeds enkolweni yamaRoma lapha babechitha khona inkolo kaJehova. Kunama-creeds anzima kabi, ngihlale ngiwafunda. Achitha inkolo kaJehova. Kodwa amaKristu akakwazi lokho. Just as engakwazi ukuthi lamaJuda lana alaphana akusona amaJuda la ongokhokho bethu. Ngonyaka odlule u-2023 kwa-Israel kwashawa umthetho ochitha inkolo yobuKristu. Uma kwa-Israel utholakala ushumayela ngobuKristu noJesu uyaboshwa. Namanje lo mthetho umningi. Lo mthetho ushawe ngonyaka odlule. Ushawa ngama-Israyeli ukuthi uma kwatholakala njena ushumayela ngobuKristu kufanele uboshwe. Manje ungasho kanjani ukuthi unobuhlobo nenkolo engayivumeli inkolo yakho ezweni lakho? Ama-Israyeli angichaza kabi ngoba kwathi nje lapho abantu bakithi besalwa besavuna ama-Israyeli avele akuchithe uKristu. Ngamangazi akuphiki ukuthi khona ubudlelwano nobukhona phakathi kwethu namaKristu. And they are correct. Ngoba ubuKristu bayichitha inkolo kaJehova. AmaJuda noma engayiwo amaJuda akithi ngobezukubuza, kodwa amaJuda aseka-Israyeli ayigcina isabatha. Yonke into aphila njengama-Muslims. Kunensizwa eqala ikhuluma ngezikobi zomgede. Igama lensizwa nguPyramid Mthethwa. Obana bake bezilonke insizwa eqala ikhuluma ngelokho nezibhoku zomgede uPyramid Mthethwa. Abaphambi abake beyibona. Aniyifundi mina yini ngempela niyifundayo mina. Nonke bonke labantu abayazi indaba kaPyramid Mthethwa. Hayi I'm so shocked. Ukuthi anazi lutho. Ithike lensizwa ayikholelwa eBhayibhelini. Ngoba ngisho amaJuda okuthiwa uJesu, okuthiwa uJesu wayezalwa yiwo. Kodwa ayakuphika ukuthi uJesu wake wabakhona.
noma le nkulumo ingabukeka iliqiniso kodwa kuyadinga ukuthi iqondiswe ngoba uma sishiya inje izofaka abantu abaningi ehlathini. Yonke njalo lento idala ukuthi abantu bavele yonke into beyikhiphe ezulu beyishiye bengazange. Yikho ukwezwa bonke abantu ngisho abamnyama bethi hayi iBhayibheli lafika nabelungu. Because abazi lutho ngomlando weBhayibheli. Bethi hayi iBhayibheli into yabelungu. iBhayibheli lifika ngayo. Lafika nabelungu lapha kithi. Kodwa iBhayibheli lenziwa abantu abamnyama. Ngishelisha. Noma incwadi ezintsha abelungu bayishintsha kodwa zazibhalwe abantu abamnyama. uYeshua amaKristu athi nguJesu waba khona eliJuda. Unina kunguMaria, uyise kunguJoseph. Unkosikazi wakhe kunguMagdalena. Ngokwenkolo yamaJuda uYeshua wayenonkosikazi uMagdalena. Kodwa lo Jesu wathiwa ngamaKristu wayengaganiwe. Umprofeti Eli uYeshua wayeganiwe unkosikazi wakhe kuMagdalena. Kodwa manje lo uYeshua uJesu lo wamaKristu ongakaze bekhona wayengaganiwe. Kusho ona amaKristu. NgokobuKristu uJesu wayengaganiwe. Kodwa uYeshua wayeliJuda wayeganiwe. uYeshua wazala cishe ngo-6 AD. Wabethelwa ngamaJuda cishe ngo-33 AD. Eseneminyaka cishe engama-30. Njengoba sesike sachaza amaJuda abulawa ngamaRoma ngo-70 AD ngamaCreeks base beyiqeda inkolo yamaHebrew okuyimosaic faith. Ngiyangizwa nje ukuthi amen ngizoba ngiyafunda into manje anazi ngishuphira manje kusho ukuthi ayikho into engiyifundayo. Ngo-325 AD amaRoma asungula inkolo yawo ebizwa ngokuthi ubuKristu. Kwase kuthi eminyakeni yo-690 AD amaRoma akha incwadi yabo abayibiza ngokuthi i-New Testament. That is very important because it says ukuthi i-New Testament yenziwa sekudlule iminyaka ewu-300 ubuKristu babakhona. Uyabona ukuthi isikhathi esinjani leso. Uyabona nje angazi ngangitshela abantu ukuthi njengamanje na asikawuhlanganisi iminyaka ewu-200 uShaka wahamba emhlabeni. Kodwa sithi anganani leso sikhathi. So ke uma kuthiwa i-New Testament yakhiwa sekuphele iminyaka ewu-300 kwaba khona ubuKristu. Ngaleso sikhathi amaJuda inkolo yobuJuda yayisiyaqedwa kudala. Labantu babezalwa abanye babengazi nokuthi bakhona inkolo yobuJuda. Lokhu kusho ukuthi i-New Testament yabakhona sekuphele iminyaka engamakhulu amathathu ubuKristu babakhona. Kodwa inkolo kaMose yabe siyaqedwa kudala. AmaRoma azishisa izincwadi zamaHebrew. Ikakhulukazi le eyayibhalwe ngabafundi bakaYeshua eyayibizwa ngokuthi the Gospel of the 12 Apostles. Ngeke ngezwa omunye umfundisi wamaKristu wakuba ngibiyela ethi hayi uPaul uyena owabhala kakhulu. He is not aware ukuthi incwadi zabafundi bakaYeshua zashiswa amaRoma. Umfundisi kodwa akakwazi. Lezi incwadi lencwadi yabafundisi bamaRoma ayashiswa inayo ngisho ititle ibizwa kuthiwa the Gospel of the 12 Apostles. Yashiswa. But umfundisi wamaKristu akakwazi. Yena ukhosha ukuthi hayi ulokuzwa uPaul uyena wabhala kakhulu ngoba ibona kuleli iBhayibheli amaRoma kuvela incwadi zikaPaul. Kodwa bonke abapostoli babebhalile kodwa incwadi zabo zashiswa
ngoba lezi incwadi lezi zazikhuluma ngenkolo kaMose, Mosaic faith, zashiswa. This is history. But umuntu ophethe inkolo akakwazi. Nayikho into yasebandlela amanazarete ongambuza wena ungayazi. Njengoba echaza uDr. Costa encwadini yakhe uthi abezizwe okuyiwo amaRoma babezonda amaHebheru, bemzonda noNkulunkulu kwi-Old Testament, kodwa nabo bemfuna umsindisi, kodwa hayi lo oliJuda. Lo mlungu obhale lapho uDr. Costa umKristu, kodwa wenze ucwaningo wajula, uyasho ukuthi amaRoma ayemfuna umsindisi, kodwa hayi umsindisi oliJuda. Ngaleyo ndlela-ke amaRoma azakhela umsindisi wawo, kodwa basebemakha ngomlando womprofethi wamaJuda, uYeshua onguMesaya, futhi owaziwa ngumsindisi, ngoba wayedume kakhulu ngesizwe. Lo msindisi wabo basebethi nguJesu Kristu. Ngolimi lwesiGreki uChrist usho ukuthi Messiah. So ukuthi Jesus Christ ngesihebheru ukuthi Yeshua the Messiah. Uma ungase uthathe nje iTestament lesihebheru yonke ngeke umfice Jesus Christ. Uyofica kunegama elithi Yeshua the Messiah. Niyabona ukuthi abelungu bahlakaniphe kangakanani. Bafike bamqeda uYeshua, kodwa basebethatha umlando nempilo kaYeshua beyakha ngesithixo sabo, ngoba bazi ukuthi inkolo kaYeshua sebeyiqedile, abantu bakaYeshua babaqedile. Into enjalo. Hayi ukuthi abantu abamnyama abakwazi lokho, bavele bekuziba, bebe comfortable. Njengoba manje nje kade ngithola abanye bethi belwa noZuma ukuthi kakubuye izwe kubantu abamnyama. Ukhuluma ngisho umbheki esola uZuma ngalokho. But lokhu ukuthi izwe kalubuye kubantu abamnyama bengihlale ngizwa uMalema ekhuluma ngakho, angaze ngimuzwe ukuthi umbheki esola uMalema ngalokho. Kodwa mase kukhuluma uZuma usiyamhlola. Ayikho into eyinkinga njengomona. Ayikho into eyinkinga njengenzondo. Ngoba ngisho ungahlakanipha kangakanani, kodwa uma unenzondo, inzondo ikwenza isiphukuphuku. Ngoba for years and years uMalema kathi uyalwa elwela ukuthi akubuye izwe lethu. Our land, fighting for our land. Angaze ngimuzwe ulokhuza uThabo Mbeki enqaba. Kodwa uma sekusho uZuma, angazi ukuthi umbheki waqala nini ukuba yisitha sikaZuma. Ngoba ngisho ngenkathi ekhishwa kubhalwe kusho bona babekhona ukuthi uZuma wayekwenqaba lokho. Kodwa manje angazi ukuthi umbheki waba yisithanini sikaZuma. Lapha seyikhuluma khona zonke izinto ezibonga ngoZuma. You cannot accept it because zonke lezi zinto bezenzeka sibili. So the same thing, abantu abamnyama bayazi ukuthi uYeshua kwakuwumuntu omnyama. Ngisho eRome uPope uthandaza umuntu omnyama. Uyakwazi kunesithombe somuntu omnyama lapho kuthandaza khona uPaul, uPope. But abantu abamnyama abakwamukeli lokho bakhetha ukuba zilimi. I can't understand ukuthi umuntu omnyama uyinto enjalo. Kwaba lulo ukwenza lokho ngoba amaJuda basebewanqobile. Sebazi ukuthi akukho umuntu oyobuye azi ngomlando kaYeshua. Ngakho-ke kuliqiniso ukuthi lo Jesu amaKristu akhuluma ngaye akaze abe khona. Kodwa abakwenza ukwakha isithixo sabo ngomlando womuntu owaba khona esizweni samaHebheru. Niyabona ukuthi lento esho pyramid ngasidide kanjani? Ngoba uYeshua waba khona as a prophet kaJehova.
kodwa bathi uma beyiqeda indaba yakhe basebakha isithixo sebethatha umlando kaYeshua sebewupha lesi sithixo. Namanje na ilokhuza iNew Testament ikhona kuyilokhuza kwi-Jewish Bible, ngoba lezi incwadi ezikwi-New Testament zazi incwadi zamaHebrew. So iNew Testament ikhona kuyilokhuza, kodwa i-content yayo iyehluka, ngoba kunezinto eziningi ezishintshile. Noma la amaJuda engayishintshanga zonke izinto ezikwi-New Testament, kodwa ezinye bayishintshile. Kodwa babengakwazi ukuchitha iNew Testament ngoba iNew Testament ibhalwe ngamaHebrew. Noma abezizwe bayishintsha here and there, kodwa yona ibhalwe ngamaHebrew, incwadi yamaHebrew. Bakubhalile ngisho kuyilokhuza ku-introduction ye-Jewish Bible leningina ukuthi le iNew Testament siyithathe ngoba incwadi ebhalwe ngamaHebrew. Ngoba phela nabo bathi ngamaHebrew. Inkolo yamaHebrew yavuswa ilamaJuda amhlophe ayifundiswe ngamaJuda abe esehlala eBhabhiloni, kodwa engasiyo ncamashi inkolo kaMose ebuthora. Mina nginamabhayibheli amabili, elobuKristu nelamaHebrew. Lamabhayibheli yonke inumbering yawo iyefana, kodwa i-content yayo ayifani. IBhayibheli lesHebrew alinalo igama likaJesus Christ, kodwa esikhundleni lineYeshua iMessiah, ngoba uJesus Christ wavela nenkolo yamaRoma. Sekwaphela 100 years uYeshua wahamba emhlabeni. Nenza leyo nto. Lo Jesu yona waqhamuka sekuphele 100 years uYeshua engasekho emhlabeni. AmaHebrew akubhalile lokho eBhayibhelini labo ukuthi leli gama likaJesus laqhamuka 100 years uYeshua sowahamba emhlabeni. Igama lesi sithixo ekuqaleni ngesiLathini kwakungu-Isis, okwathi ekufakelweni kwaletha J kwase kuba uJesus. Kodwa lo Jesus wavela enkolweni yamaRoma, akahlanganiseli lutho noYeshua owayezalwa nguMaria noJosefa enkolweni kaMose. Nowalethwa kithi nguJehova, uNkulunkulu abezizwe abathi bayamenyanya. Ngoba amaRoma akubhala opendi ukuthi abamemukeli uJehova, abayemukeli inkolo kaJehova. Kubhalwe phansi, hayi ukuthi siyakucabangela. AmaKristu akubeka phansi kahle lokho. Le nkolo kaJehova baze bethi inkoloza, bathi kande inkoloza. Ngakho-ke amaJuda aqinisile uma emphika uJesu okhonzwa ngamaKristu. Yikho le nkolo beyichithile ezweni labo, ngoba bathi ithuka inkolo kaJehova. Funda incwadi The Nazarene, Betrayed, Beaten and Begotten ebhalwe nguRav Shaul naye Oliver. uRav Shaul ichaze kahle yonke lento. UyiJuda. Sesichazile ukuthi ngokomlando kwenzeka kanjani ukuthi sinzalo kaIsrayeli sikhonza uJehova bese siyilahla lenkolo yethu sithatha ubuKristu. Inkolo ngokomlando echitha inkolo kaJehova. Sesichazile ukuthi lokho kwenzeka kanjani. Kodwa akuphelele lapho. Namhla sinenkolo yomdabu esithi inkolo yokhokho bethu. Kodwa ngokomlando inkolo yokhokho bethu inkolo kaMose ehamba ngokwezimiso zikaJehova. Pho kwenzeka kanjani ukuba sibe nenkolo yomdabu, kodwa le nkolo njengobuKristu iphikisana nenkolo kaMose?
le ncazelo soyinika ezinkonzweni ezilandelayo. Ngizochaza lokho. Ngoba namhlanje abantu abaphikisa inkolo kaJehova amaKristu, kodwa hayi amaKristu odwa. Nenkolo yomdabu. Bathi inkolo yokhokho bethu. Kodwa uma thina okhokho bethu ku-Israyeli, sinzalo ka-Israyeli, le nkolo ephikisana nenkolo kaJehova iyinkolo yokhokho bethu kanjani? Noma iyinkolo yokhokho bethu abahlubuka kuJehova. That's what we are saying. Ukuthi inkolo yokhokho bethu abahlubuka kuJehova sekuyiyona nkolo yethu. Ushawayo azala Rama Magasi Yebe Oh